Kufanele enze njani? Angasiniki. Usekhulile. Akawucabanga umshado. Akasawucabangi. Aphile kanjani? Ufocus ekukhuliseni izingane. Akasafuni futhi ukuthi introduce enye indoda ngoba zahethe obaba wazo. All right. Now enze njani? Angasiniki. Oh, again. Angifuni ukuba judgmental. Usenkonzweni. Oh, she's a beautiful worship. Yabona imiphakama intombi. Bese worship time siphakame sithi I surrender. Uyayifila uma useduze kwayo. Yabo. Beautiful. Loving. Well groomed. Ne A4 yakhe eclean, epolishiwe ngaphandle. Nenka zakhe zothu. But asane umuntu. Exactly. Okay. So sithini bazalwane sithi akahlali nje. Ahlale ngoJesu. Ahlale ngentombi noma ngoJesu. Okay. Bese upastor young and sexually energetic enzenjani? Ambuke nje naye. I preach a false gospel. Yokuthi ihlala kodwa bemkhokhobela. So that's what the reality of the Christian world is facing today. Abekho abantu abahypersexual njengoba befundisa. Yini na? It's because 72% of our worshippers enkonzweni abantu besifazane, and we've got abantu besilisa abayi-few. And abantu besilisa are not actually interested in going to the church. Right. Ndlovukazi ngichaza ukuthi ezinye zezinto eseziholele ekutheni kukhule i-community ye-sex with no strings attached.